Phambili ngokusupport uGeneral Mkhwanazi phambili. General Nhlanhla Mkhwanazi, we support you, we stand with you, sir. My sir, we support you and we stand with you. General Mkhwanazi, we love you, and General Mkhwanazi is us, and we are General Mkhwanazi. Ebese ngithi phansi ngoSolz we-PA phansi. USolz we-PA une agenda ayiphushayo eParliament kwi-Haddock Committee. USolz bathi uMr A uSolz we-PA yini i-Patrick Alliance leka Getted Mackenzie. USolz une agenda ayiphushayo. USolz uyisitha se-South Africa. USolz uyisitha se-country. Loya Solz le ndoda yeyibuko leya. Let's make sure, guys. Let's make sure, guys. That guy uyisitha se-South Africa. That guys. Umuntu nje oma endleleni kaGeneral Nhlanhla Mkhwanazi uyisitha se-country. USolz we-PA uyisitha se-country. Let's make sure. Njengamanje ke ngithi phansi ngoSolz we-PA phansi. Uma ngathiwa nje kule panel le Haddock Committee angikhipha umuntu, ngakhipha loya we-DA lo we-PA ngimbeke eceleni ukuthi yena nje i-target yakho une-target ayi-targetile ukuthi uzotargeta uGeneral Nhlanhla Mkhwanazi loya. I-target yakho uGeneral yisitha ke sonsizwa kithi let's make sure ngawe ukuthi akuzukuhamba kahle ngawe. Wena nje uthunyiwe uyisitha futhi se-country, uyibullet ezoshuta down i-country, uyibhomu ezoshuta down i-country yase-South Africa. Mina-ke ngithi phansi ngawe Solz ndini ngoba awulungile kahle. Inkulumo zakho njalo lokhu ngiyilandela ulokhu uvela njengomuntu o-against uGeneral Mkhwanazi. Yabona ke insizwa kithi asikufaneleke leso sihlalo okusona lapho. So kahle nje into ehlangene ne-PA nje i-out of order kumina. Even though nje into nepolitiki phakathi angiyilokhuzi kodwa ngoba lonke ikomiti likhandwe ngokwema-political parties. Nalapha eParliament ama-political parties onke azorepresentwa engicabanga ukuthi atha lapho kuzorepresent isizwe. Hayi ayikho into engizoyisho ngalokho. Kodwa nje wena ke Solz uma ukuthi njoba uSolz lapho uzosidalela inkinga uzophuma lapho. Mina ngithi phansi ngawe ngithi I salute my general phambili. We support General Mkhwanazi in all the way. Thank you.